Kodwa bakithi yephi le ngane? Mandla! Yini inkinga mama? Cha, bengithi angibiza uMandla Zoli. Ukudla kwakhe phela manje sekuyaphola. Yebo ma, ngizwa ngathi uyangibiza. Hawu, ukudla kwakho kuyaphola mntanami kodwa uphumaphi? Hawu, ngiyaxolisa ma. Ukuthi manje bengisasho ukwenza amalungiselelo nje njengoba ngizovakashela umngane wami uSindi. Lalela-ke mfana wami, kunezinto engisafuna ukuthi ungenzele zona. Bawungiqaphele iy'nkukhu. Uthi ukusebenza la egcekeni libe clean, utshale ney'mbali. Ngoba into engiyaziyo ukuthi uma kwafika lo mngane wakho usizwe, ngizohamba ngaphinde ngimthole. Ngizothi nginibona le nale nale ningatholakali. Kulungile baba. Ngizokwenza lokho. Ukuthi okwanamhlanje sengenza izinto ey'ningi manje ngisathe ukukhathala kancane. Lungile-ke Mandla, ngeni uthathe ukudla kwakho udle. Ngiyabonga ma. Ngathi ubowazi ukuthi ngilambile. Hello, please. Asithini? Asihamba singene. Ebhokisini. Take it. Start shaking. Should you open your mother to see something, okay? Okay? Hey, easy. Easy. Phansi isibhamu. Yithi maphoyisa. Thetha! Hey, wena silima man. Wenzani? Wena uvela endleleni yakho. Angikunawo endleleni yakho. Uwe usendleleni yakho. Silima man, so sikhonza abantu la wena njalo Nabe, nabe. They're getting away. Let's rush them. Okay, cover me. There they are. Let's get them. Hey! Uyabona wena Slim? Sisadubeka inqa zakho. Ubani uSlim? Wena Slim ndini. Uwe Slim. Ubani kanje? Ngizokushaya. Yabona manje. Mangicabanga. Sebesilahlekela abantu. Ngeke besasithola. Ucabanga njalo? Nathi futhi ngeke sisababona manje. Sikhule sifanana. Abangisindo. Asocasha ngale. I think we've lost them. Yeah, okay, let's go. Popo. Ave ngilambile. Imali esinayo. Siyathola Bishop. Hayi. Kusafanele qala siqiniseke ukuthi sihambile ngeke sasithwala abantu. Ukuthi angeke sidla amabhanana. Asechitha isikhathi. Find this guy. Otherwise, the lieutenant's gonna have us for breakfast if we don't get them. Well, you'll get them. Mina-ke manje sesibashiyile, ngeke besasithola izinto. Kodwa ubonile ukuthi ngishaya ithayi, ubonile ukuthi ngishaya ithayi? Ubonile. Ah, awuze ngikhathele yazi. Ngiyakutshela-ke mina, yimina umuntu osebenza umsebenzi omkhulu, ithayi. Imina bengiphethe isibhamu, ngambamba leya mlungu. Wena imali waphela isikhathi eside, uyazi ukuthini? Asenze njena manje. Yebo. Sesizohamba manje, sibuyele le lokishini. Kade ngiyiphethe imali, hayi, kusho ukuthi-ke nami sengingaba yithuba lami lokuthi ngiphathe, yabona lento njengaleyo. Cha. Yindaba? Kuyafana ukuthi sayiphethe imali ingakimi. Hawu, uthi awungithembi. Kunini sihamba, sihamba, sihamba. Ngebe sekudala ngokulahlile. Ngathatha imali. Cha, ngiyakuthemba phela, kodwa kade phela uyiphethe kusuke esitolo ukuthi ukhuluma futhi ufane thathwa yimini. Cha. Ubona ukuthi yini pho? Imali kufanele uyibambe. Ayikwazi yimi man le mali. Ayikwazi. Letha. Ayikwazi ngaphandle. Awungeke ilethe la. Kade manje phela. Yini letha la? Hayi bo man. What's that, Sergeant Jackson? Well done, Corporal. Right. He's on. Wena uyivila wena. Asisondelele kancane. Asiphumule. Siqede wonke la matshe la. Mina ngeke mina. Ngoba Ezinja lezi. Wemadoda. Kuyasetshenzwa la. Hayi ndaba ukuthi nizobe nihlale phansi. Niyakhumbula ukuthi niboshiwe. Lwele, siyakhumbula. Kodwa manje indaba yakho mfowethu. Ngase sikhuluma nje njengokuthi umfowethu. Ithanda ukubheka impijama. Awubheke laba futhi boshiwe la ohand sebehambile. Thina azange usifight namagama ethu sami. Abe sesikhishiwe nathi manje. Yingakho nje bepharuliwe abanye. Ngoba bebewuhlonipha umthetho. Sukuma nisebenze. Sukumani. Lalamani. Amazulu bathole. Niboshwe nina. Sebenzani. Phinde futhi ngimthole. Uyabanga futhi lo. Ngithi ngisebenza la, athi ufuna ukuhamba yele. Hey, sebenza. Azafela. Uyabheka. Hey wena manje. Ngiyale. Hayi man, asiye le. Angifuni kuya lapho mina. Ayikho indawo yokuhlala lapho. Uyabona ukuthi seduze kwami. Umthetho wakho ufunani, uqondeni? Eh? Ngiyalibona unyaka kuye. Hey nina. Sebenzani man. Ukuthi ningange nikhuze ngithi kanti ukudlala. Ayi ayi. Uwe man. Uwe. Nina niziboshwa ezingihlupha kakhulu. Indaba ningafuni ukusebenza. Yilo uye. Yazi ngizonidubula mina. Yambona. Hey, hey. Baba, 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 baba. Sebenzani. Kodwa baba kusiyimi uye. Ungangikhombi siboshwa. Sebenzani. Uyazi ukuthi ngithi sebenzani? Yebo baba. Uyambona? Uyambona? Uqalile futhi. Ngithi ngithatha iyamelele yami. Yebo baba, yebo baba. Shaya. Yebo baba. Sebenzani. Bo, bo. Hayi uyabona? Uye ba. Naye into yami yokusebenza uyayibona yakhe. Hey mina. Hey uyayibona? Hey wena. Hey. Ungangikhombi mina. Ngizokudubula nife manje. Sebenzani. Akusimi, uye. Angisho uwe, uwe. Yakusimina, uwe. Uyambona? Uye, nawe uyambona. Ngiyabona manje. Sengikhuza kokugcina. Uma ngaphinda futhi nganithola nidlala. Ngizonifaka emakhululu. Huh? Ningadli ilanga lonke, ngiyezwa? Mina ngidla kakhulu mina. Uxolo, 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 uxolo. Yabona mnganami. Sesisithi isikhathi. Iminyaka isihlanu manje. Uyayenza imali. Funa-ke manje ukuthi ngicabange indlela ethile esingayenza ukuthi siphume. Ngeke sihlale la sesiqeda iminyaka eyishumi. Masiphume noma kanjani. Uma uzosala wena, mina ngiyahamba. Ngiyahamba mina. Uthini lapho? Ngeke ngenze lutho. Ngalo, siboshiwe la. Akucebo ukuthi sawuphuma kanjani. Ngoba wena le icebo ukuthi ungahamba ukwazi kanjani. Yabona la, akufanele sikhulume nabantu basizwe. Kodwa sengicabangile mina icebo. Kulungile. Awutshele uthini? Lana wena uzohlala ulinde mina, mina ngizokutshela mase kushaya isikhathi solindela isikhathi. Kahle ke. Solindela isikhathi. Yes. Thembela kuwe. Thembela kunina. Ukuthi la ekhaya manje. Uyabona ayikho inkinga sizwe ekhaya noma kanjani. Asikhaya uzibasizwe la. Mina manje ngeke nje bazibaye nje mina kule nto. Manje kusifa. Ungibambele imabulo esikhulu mina ngeke nje bazibaye nje. Ungabizi njani nje? Igwalo usipho mfethu yazi babula ugwalo nje. Hawu. Ungavumelana. Umbesi wami usulana. Ningisizeke. Ningaye ubulale nje umbesi wami wasekhishini, ningibuyisele wona. Hayi ngeke sibulale. Somqaphela. Lalelani-ke bafana bami. Ngicela ukuthi ngoba sihamba nje noma wena, nisiphathe kahle. Ngingezwa ukuthi khona ukuganga nokuthi nifake amantombazane la endlini. Akusibanga lokho. Niqedele umsebenzi wengadi, nilungise kahle yonke into. Sizwana lapho? Yebo. Sale kahle ke bafana. Yebo. Ngabafaka amantombazane endlini futhi ucabanga kukhona umuntu abantwana bathi ngafaka amantombazane. Nihambe kahle yona. Yebo madodana, ngizonibona ngibuya. Ngithathela okumnandi. Yebo. Sheshe nibuye, yazi kuba nezulu mabuye. Mhlawumbe nje namhlanje. Yazi cabangani mina? Ngcono sihambe siyozingela. Siyozingela wazi mina ngokuzingela. Awu, uzodubula inyoni. Udubula inyoni ngalento la ukwazi ukuzingela. Mina ngizobamba ilokhuzana into inyamazana. Uzobamba inyamazana ngalento. Yakhuphula ngonyaka odlule sithi sinayilokhuza sayidubula inyamazana. Uyasuka usipho bese siyavala kungena phakathi. Uyisuke ubuye manje la. Uyabuya ngitshela ukuthi noma phela kuza Uyabona-ke Slim, ingenxa zakho njalo. Wena Slim, awuphethe sihambe ibanga elide kanjani? Kwaye namanzi akwayazi kufanele sihambe kanjani. Kufanele iqondane inyawo zithi, masihamba zithi inyawo. Slim andini. Angithi nongqondo leyo wakho. Slim andini, manje ukuthi yimi Slim, uwe Slim. Uthe sibaleke, uthi uyazi ukuthi sawubaleka kanjani. Awubheke-ke manje ukuthi kwenzakalani. Uthi senze ni sibaleke kanje sithi. Hayi bo, hayi cha. Hayi. Awukwazi ukuhamba. Uthe sihambe kanje. Manje. Sawubona. Ogeja manje. Ogeja manje la. Ngingcono mina. Wenzeni wena? Mina ngidubile. Usenzeni wena? Thula. Sazobona umkhonto wami. Uzobona. Woza wena. Uyakhumbula lapho isaleya esitshana namhlanje siyawaphuza amanzi. Wena isiboshwa sangempela. Awuze ngisuthi. Usuthini? Yabona lokudla lokhu akufani njengalokhu kwasejele. Yazi uthini? Sofanele sibaleke manje sihambile. Manje sisawuta njengenkosi manje. Shona. Shona. Hayi bo. Don't say that. Abambe. Hayi. Laba manje singatshona sininde khona indawo yokuhlala. Ke sithi ukudla sengilambile. Hayi. Asiphumule la. Kahle ke. Ngakutshela. Busala. Cha imaqala. Eyakho. Eyami. Le eyami imaqala. Ima. Ngidinga ukuthatha. Kodwa ungathathi kahle. Akwazi singabe sakho wedwa. Eyami. Ezakho lezi. Ezakho. Yini lokhu? Sawuthi. Wow, sawuthi. Ungakuthi usawuthi la. Manje kamnandi abafana laba. Lapha kulomzulu. Bacebini. Ubonile? Usawuthi. Waje kanjani ukuthi usawuthi? Bami ngifundile. Zihlukile izindaba. Inyanga iphelile. Ngathi ziyasebenza. Hawu, awahle uthi ziphi ingane? Hawu, angithi baba sambe nawe sayishiya phela zilala iy'ngane. Oh, hayi. Kusho ukuthi mhlambe basathe ukuvakasha nje. Ehhe. Bazobuya. Ah, konje nawe. Ungenzela isimanga edrobheni. Bathi isikhwele esingaka ma yindaba. Hawu baba ngabe ngenze njani? Angaze ngiqale kade. Hawu. Lalela moya, ungakhathazeki. Ngizohamba ngokukhuluma nawe. Usakubona ukuthi nasowenze njani. Hayi. Mandla, sizwe. Engabe siphile lezingane. Mandla, sizwe. Ubusibezi. Uyazi bafana, lento eniyenze lapha ekhishini angazi ukuthi ngathi yini, ngayichaza ngokuthini. Umbhedo phela. Umama wenu udinwe kabi lento eniyenze lapha ekhishini. Nidla ukudla okungaka, yini ningenelwe yini? Aniqoqi naqoqa, nishiya kunjalo kumahliphi hliphi. Yazi ngicasula. Thina baba azange size singene ekhishini, azange sidle ngisho ilantshi leli. Yazi kathi azange nje size singene baba nakancane ekhishini. Yabona abafana bami ningangenzi isilima. Ngishiyeni nobabili la ekhaya. Awukwazi ukuthi ungihamba nje lapha. Yini khona ipoku la? Yabona ngihlakaniphile mina. Ningangenzi isilima. Yabona into ezolandela. Ngizobe sengidonsa imvubu lapha ngimgaxe yona nje kwaphela saka. Ngingaphinde ngibone lento. Ngiyangizwa ukuthi ngithini? Yazini, khona ukushaya amanzi ekhaya. Nakanjani ikhona into ena. Yazi angazi mhlambe udokoloshe manje. Ngeke ube udokoloshe. Ngiyacabanga Mandla ngenze ukuthi udokoloshe. Akekho udokoloshe la ekhaya. Mandla umalume sekwangixoxela indaba efana nale. Wathini? Mandla endlini wathi uma bevula umpompi phuma igazi empompini. Uma bephuma emsebenzini bese izinto zikhala endlini. Kukhalile khuzane mhlambe bathi bathi ekhishini khala izitsha ekhishini. Bathi bathi ekhishini khalile khuzane izinto lekhuzane ekamereni. Manje ngicabanga ukuthi udokoloshe angazofunani le ekhaya. Lela, yazi uthini? Lento eshoyo kusayingane kwani. Into efanele senze ukuthi sithole ukuthi yini le ebekade ila ekhishini lala ekhaya. Ngoba uma kunjalo ubaba uzocabana nathi. Yazi ungenze ukuthi igebengu. Manje ke kungenzeka nami ilo mcabango lo olakini. Into efanele siyenze ukuthi sithole labantu labo ukuthi obani. Mandla. Shona uma kuthiwa yini leyo? Sobabili seyithola. Lalela. Ngeke size sibathole. Asenze icebo lokuthi sibathole. Sibathola manje. Sibathola. Usule bathi akukhulu. Sinenhlanhla thina enkulu. Inye kuphela ke manje sisele. Yini lokho? Ilamaketango. Amaketango. Ilamaketango. Amaketango. Kuzofanele sizame indlela ukuthi siwakhiphe. Kanjani? Ziningi indlela. Mawuthola isaha. Isaha. Oh! Isaha. Uthola imbazi. Mamela. Wathola isaha. Uthola imbazi. Mamela. Thola isaha, isaha inyawo. Uthola isaha. Senzeni? Isaha inyawo zethu. Sosako lwakho hayo lwami. Akunandaba ke. Isho ke. Uthola isaha. Isaha. Uthola imbazi. Imbazi. Uthola isando. Isando. Kuphatha ukuthi usebenzisa isaha lodwa noma usebenzisa imbazo nesando. Kanti singeke sisebenzise. Ngesikhathi sinye nje. Uma uthola isaha usebenzisa lodwa. Uma uthola nesaha, uma uthola imbazo nesando. Oh. Kodwa into esizoyenza kusasa-ke lena. Hayi bo. Asenze manje. Yazi ukuthi yini? Asithathe amatshe siqaphe siqaphe siqaphe. Ngeke ilunge leyona. Asilinde namhlanje nasilale bese kuthi mazivuka nje kusasa kube yona into yokuqala esifunayo leyona. Kulungile kodwa iy'nyoka ziningi la. Bafana bami, Mandla nawe Sizwe. Nakho-ke kufanele ngikwazi-ke manje. Sahamba noma wena, saya edrobheni, sawuthenga ukudla. Ngoba phela ukudla ngiqedile. Ningaphinde-ke nenze lento eyenzekile lana. Ngishiya nina nobabili la ekhaya. Nazi ukuthi ngimthembiseni-ke, bengaphinde ngathiwa lento ekuyenzeka lana. Sizwana lapho? Kodwa mina baba ngiyiqondi nje lento. Lalela nkosikazi, ungakhathazeki. Kuzobonakala ukuthi kwenzekani. Lezi mamana zo-two ngibheke ngamehlo amane. Usambe. Asithini manje? Sekuyithuba lethu manje. Eh? Ithuba lethu manje manje. Yabona manje mfana omdala. Lento sifanele siyibambele thina ngezandla. Ngobani kuzobuka manje engathi thina sobabili esenza yonke lento eyenzeka. Ya manje nami iyona lento engicasulayo manje sengathi thina manje senze le. Yasini manje siyazungaza manje le ndawo. Uzama ukuthola inyawo. Uma singayithola inyawo kusho sizokwazi ukuthola Uma kube sithola inyawo sizama ukuthola itende la. Yazini kufuze ukuthi labantu laba banendawana thize la abahlala kuyona. Nasichithe isikhathi senze yonke into manje sisakhona nje sihambe manje. Yazi thini? Le ntambo le ingathi sisiza, sithatheni phambili. Hayi bo, hey, kahle wena. Ade ngibheka la kodwa manje angiboni ukuthi sifunani. Asuka zongibuza umbuzo obheda kanje manje. Sifuna noma yini into engasisiza ukuthi sithole umkhondo walabantu bani. Sifuna ulokhu ukuphuka kwehlahla, sifuna ulokhu inyathelo, sifuna ukuphuka noma yini into engasisiza ekutholeni nabantu umkhondo walabantu. Yazi thini? Ayikho into ezosisiza sokusamba sebabili kanje. Kungcono sihlukane. Lungile wena shona ngapha mina ngizoshona ngapha sohlangana la sohlangana khona. Bona-ke mina sengilambile. Isithu sami siyakhala sithi qorr qorr qorr. Ubani umuntu ongalambile? Kwamina ngilambile. Ulambile? Yabona uma kade usejele. Ukade udla ukudla okubheda. Uthi uma uphuma into yokuqala ecabangayo ukudla bese kulandela imali. Manje bengicabanga ukuthi sibuyele khona le kula mzi lo yasulanda inyama. Hayi khohlwa. Fazwe phambili. Fazwe phambili. Usho njani? Kahle. Wasobe khontoza. Khontoza uza ngale. Bona njani? Woza. Asicashe. Uzingela thina eh? Inyamazana thina. Kodwa mina bhuti ngingalala ngazi lutho. Mina bazangibulala. Yema. Mhlawumbe ikhona into engenzeka. Phansi silima uthi uyazingela, uzingela thina ungabi sinyamazana. Yeka wazini mala awungitshele pho lenja le seyithini? Wema man. Silima nje kuthi kuyazingela. Uzinyani? Yithi inyamazana. Kuthunywa amaphoyisa lento. Lokhu kuthunywa amaphoyisa lento. Lalela ke manje. Uyabona? Thina sabantu bemanzi. Thina sizoyigcina lenja le mabe kuthiwa khona imali esingayenza. Mangabe singenakuthola lutho ngayo. Yahamba. Yafa. Kodwa okwamanje ake sithi nje ukuhlala naye. Ake sithi nje ukuhlala naye, sithi masimphenya sibonde sitholane. Masingatholi lutho simbulale. Uzotshela amaphoyisa lokuthi thina sobani escape kuphi kanjani. Nangabatshela amaphoyisa uhambile emhlabeni. Athi ngicinge. Ikhona la nolishaya. Ngiyadlalela nje. Hey mfana wami, lala. Ngisona mina isibili. Abantu ongadlala ngabo yibo bona lapha. Wena khona umuntu omshayelela ikhwela. Suka ngashele Hey wena wena. Ubani usuka? Umuntu lehlathini yazi ngiyazi lehlathini. Uzokuthandazeke ngikutsheleke mina. Uyangithi ngithini? Uzokuthandaza ubusuhamba emhlabeni. Usisho ubani? Yabolela mfana wami. Ushe Lalela la. Hey. Uyabona? Maye kwasuka umuntu la kule khela. Wena uzofaqana. Yafa. Yazi ukuthi lothini lo uyangibulala. Awuthi kumbheka kancane. Kwenzelani lokho? Uyezwa ngiyagula kodwa mngani wami. Yine kuphela into engisondayo. Ukuthi nje ekhaya. Ngenzeni? Ngicabanga ukuthi kumnandi. Eh? Wenzelani lokho? Uzuphinde futhi. Uyabona wena ngobungqondo bakho ukugcwele ubuclever. Lumke. Uyabona ke manje? Sengizwile ke manje. Uyabona uyagula wena ekhaya. Angiguli. Uyagula ekhaya. Nguwe ogulayo. Hey, lalela. Nguwe ogulayo. Angiguli mina ngithi nje. Ehe, ungitshelani? Ushawa uba. Nguwe ongitsheyile. Uzokubheda. Hey wena, hey wena. Yes, ukuboshwa nje. Ingqondo le yakho. Hey, ngithi mina kanjena mina. Ngizokushaya mina. Angiyizwa kanjena. Bheka lapho. Bheka la. Hey, bheka la. Hey, angizwa nje kanjena. Hey man, ngiyakutshela ukuthi hey. Angizwa mina ukuthi angizwa nje kanjena. Sizwa gijima. Yabona mina engichama indoda enje angizwa. Lamadoda lawa ngeke asithole. Ngigibele esihlahleni ngizokunika imbokodo mina. Sibathola-ke la. Lezi mbeka zisheshiseni. Sheshisa. Ima ungayiphosi. Sheshisa manje. Shesha. Minta. Sheshisa mfethu bopha lapho. Mandla, donsa. Elinye futhi. Donsa manje. Sizwe, sulungile. Hambe uyoma lapho. Hey Mandla, awubheke ukuthi abakenzini. Hayi, abakezi manje angakababoni. Angakababoni manje. Futhi ukuthi bayeza. Mandla, Mandla nampa beza. Sekulungile. Awu, mfana wami. Sondela. Uphi omunye? Cha mfana wami, uqamba amanga. Uthi uyephi? Uye ekhaya. Sondela la mfana. Sondela phela. Popo. Ingabe ushonephi? Habe. Solele manje, uyakhekheleza. Wenza ukuthi uyakhekheleza kakhulu. Manje isebenzile iqhinga lethu boy. Wenzela. Uzohlangana. Cela Franco Majola. Yazi manje, thatha intambo sibabophe. Sibayise ekhaya. Ubaba uyena uzobona ukuthi uzokwenza njani ngabo. Okay, balele. Sebenzile iqhinga lethu. Tshelile mfana. Abahlala phansi lapha. Hamba hlala phansi lapha. Hlala la wena. Hey, phansi. Hey, mukwanyakaza nje uzowaqedela wonke la mazinyo akho. Cha, anginandaba ngodubula wonke. Into enjena abone wonke nawe yababona. Into enyenzayo ngibeka imali ngithenga amatsha. Hey, lento embi le. Intando yakho uzoyenza ejele. Mula uzohlala ulalele thina. Cha, bengidlala nje. Akunalutho ungakwenza. Nakhona ngiboshiwe. Bafana bami. Ngicela isizwana. Ngicela bafana bami isihloniphane. Isiqaqe kusekuhle nje sakho. Ngoba odlula la. So thina sikhulule thina. Ngiyazi mfowethu ukuthi umuntu onolaka kabi. Mase sikhulule thina. Kuningi kakhulu okuzokonakala. Ngiyethemba ukuthi sizwana. Cha, bafana bami. Usho ukuthi nina manifuna imali. Nikele imali. Into nje nisikhumule sihambe. Awu singajabula. Nakhona tshela ukuthi sihlangane kuphi sinike imali. Niyabona njengamanje sigqoke lokhu. Sigqoke lokhu. Besithi siyadlala nomngani wethu. Nawu wasibopha. Wasigqokisa lento lezi. Nakhona mina ngisebenza ebhange. Ngicina imali, ngiyayipaka, ngiyenza yonke lo umfowethu umfundisi omkhulu emhlabeni. Angikholi ukuthi niyamazi. Nina ningakhala ngisho nize niguqa namadolo la phansi. Kodwa nina phindela la nivela khona. Hayi bo, ukuthi niyaphazama, ukuthi sibuyele ejele. Cha. Anazi ukuthi nenzani bafana bami. Ubaba uzokwazi yena ukuthi uzonenza njani. Nina hlala nje la kuze kufike ubaba. Ngiyakhala la nginesicelo. Awukade sihamba. Sesisome ngendlela eyisimangaliso. Ngiyacela bafana ke nizizwele, ke nisithole into yokuphuza. Ke sithi uqeda ukoma. Hey, akho manzi niwatholayo la nini. Awuhlale phansi uthule lapho wena. Habe. Okwamanzi nje kunini sinxaniwe? Kunini sihamba le siza sihamba sifunana namanzi. Okunjena amanzi kancane sithi qoqo. Angasabi sizwe. Angikholwa ukuthi bangabaleka beboshwe kanje. Mhlambe benziwe ukoma ngempela nje. Asibanikeni amanzi. Kulungile manje ngicatha umqondo omuhle la. Hamba wakho wena amanzi. Akulungile. Wena sala la ubagade. Mina ngizohamba ngiyowakha amanzi. Na amanzi niwafunile. Awuboni ke mfana wami. Akuyayinhleke lento. Sekusento encane nje bafana bami. Ukuthi ke nithi phela ukusiqaqa ngoba angeke sikwazi ukuphuza sibopheka nje. Bathi ngakhohlisa thina ngalokho nini. Cha, singaphuza kanjani amanzi? Siboshiwe. Okunjeya ningasikhumula nje. Asingeke sibaleke. Niyabona ukuthi singabantu abalungile. Cha uqinisile. Kuyabakwazi ukuphuza amanzi beboshwe kanje. Ngeke futhi ukuthi bakwazi ukubaleka beboshwe inyawo kanje. Cha wena uzobagada, uzobaqaqa mina. Uma nginganathi inyanga nje. Hlephula inhliziyo ngomkhondo njena. Ngokuwa kwami engazuthi ubaba lo akaboni nje. Thula umsindo wena. Yazi ubaba ukuthi uyeza. Awutholi umsebenzi omkhulu. Yazi. Chazi kwenzekani. Sivelelwe phela. Wathuleka nje. Yazi uthini? Khona ungahambi kahle. Akukaze ngathula kanje. Asingene endlini. Hey, kwenzekani endlini la? Iy'ngqetheni zamadoda nje igcwele umuzi. Uyimakamani. Uyangibukisa nje lezo. Ngifunda. Hey, thulani umsindo man. Kwangcono-ke manje. Manje, awutshele kahle mfana wami ukuthi kwenzekani lana. Baba, lamadoda lawa siwabambile. Kodwa ngicela kwenzakani? Bekani! Mamelani la, mamelani la. Lalani laphaya. Abaye hambani. Hey, phangisani. Lalani phansi. Amakhanda le. Amakhanda le. Thula wena. Lala phansi, lala phansi. Ngesusu, ngesusu. Phangisani man. Izandla, izandla. Yes, yes, izandla. Bhekana mfowethu. Isithunzi. Noma umfazi wami uyahamba emhlabeni. Asitholele isandla. Sisandla lento lezi la. Uyangizwa ukuthi Bafowethu, ngiyancenga. Ningambulali umfazi wami, ningamenzi lutho. Ngiphuma naye kudokotela, uyagula. Ngiyanicela. Mhlawumbe khona singakwenza, singakhuluma kahle kakhulu. Ngenza kwethu, sizane mina. Uyabona? Babe nina nifuna ukuthi shayane. Singashaya thina senisabi thina manje. Kakhulu futhi. Ngesihlale thina ingane. Hawu yabona mnumzane. Singakhulumisana thina naye. Bafuna ukukhulumisana. Nomfowethu singalalelana. Kodwa-ke asifuni thina ezandleni yenzayo. Bafana bami, ningamaqhawe. Msebenzi. Uyabona-ke manje sengizohamba ngoshayela ucingo amaphoyisa. Laba babuyela ejele. Molo, molo. Yabo.